nawe lami. Amaza kokuphetha umsakazi. Mfowethu into engifisayo ngifisa ukuthi umndeni wakosokalisa ube munye ubambane ubambisane kanjalo futhi nabaculi nje bakaMaskandi ke bonke nabangekho futhi ngeke babeke icala ngoba kusuke kunezimo ezithile mhlambe baphoqa ukuthi bengabi ingxenye yalento ekade ezokwenzeka la bese bokuthi ke nami ngiyayibonga into enhle esike nobhuti noma nobaba engabala babusomnandi yesabeka kanye nobhuti uTkhuza nomfoka Mpungose nabanye abaculi noba bugadla ngoba sikanye nabo nje la kuyinto ke enhle leyo nami njengoba ngisewumntwana osakhulayo futhi usebenza kakhulu nabaculi nosebenza kakhulu nabantu kungipha lento okuthiwa ukufunda kungipha isifundo kuyangikhulisa futhi ngiyathembisa futhi ukuthi nami lokho kade ngiba kwenzeka ngikubukile ngase ngiyakuthanda engicela ukuthi ke makwenzeke ngicela ukuthi umndeni ubambisane nabaculi babambisane lento eyenzeka la akungathi mhlambe ngoba silanda trend kodwa kube into eyohlezi yenzeka nakwabanye noma ngaseyena umntwana kwaphindangene kodwa kwabanye abafowethu noma kwabanye obaba noma kwabanye amaqhawe noma ke kungaselona iqhawe kodwa makuthi khona ongasekho mhlambe besimaze endimeni siyafisa ukuthi bafowethu nakuyena sibumbane njengoba sibumbene namhlanje sihambe siyovakasha ekhaya bebone ukuthi ubephila nabantu kusho mina ngumsakazi ongadumile ngiyabonga futhi Komba amazi okugcina babunqumana. Mfowethu sithi